Sabotage. Sabantwana bethu bafundisani ke esikoleni. Awubuzoseceleni kwakho ukuthi right na. Mtshele ukuthi ucela ukubona lesa smile owasigcina. Hala wasigcina. Asifundeni izwi. John 5 verse 7. Ogulayo wamphendula wathi, Nkosi, anginamuntu wokungifaka echibini nxa amanzi ezanyazanyiswa kuthi ngiseza kwehle omunye phambi kwami. uJesu wathi kuye, Sukuma, uthabathe uhlaka lwakho uhambe. The invalid answered, Sir, I have no one to put me in the pool when the water is stirred up. And while I am coming to get into it myself, someone else steps down ahead of me. Jesus said to him, Get up, pick up your pallet and walk. Izwi lakho baba namanje emini egameni likaJesu sondle ngalo siphakamise uthulini ngegama likaKristu Jesu. Size ngishumayele izwi lakho engaqutshiwe ngemicabango yami kepha kube yilo lodwa nje. In Jesus mighty name. Amen. Amazwi lawa esiwajwayele ekhuluma ngale ndoda egulile. Jesu ithola ina 38 years igula. Yachazwa nawufunda chapter 1 2 ukuthi indawo bekakiyo eBethesda, indawo le bekazungezwe ngabantu abaningi abangana hope. Abantu abayizimpumputhe, abantu abanezifo ezahlukahlukene. Bana ubheka ngapha akuthembisi, ubheka ngapha akuthembisi. I strongly believe ukuthi ekugcineni uze lokuhlala bheka abantu laba abangayindawo kuze kwamenza ne-mentality yakhe ya-affecteka. Engako nawe empilweni yakho oqaphela ukuthi uzungezwa abantu abanjani. Ngoba kungenzeka uNkulunkulu abeke iphupho elikhulu kuwe okulithi ufind ukuthi uzungezwe ngama-wet blanket. Abantu uthi noma uletha muphi umbono bawushayile phansi. The reason ukuthi abacabanga ukuthi uNkulunkulu angakubeka somewhere. Bakubeka labo nabacabanga ukuthi ubelonga khona. It's dangerous ukuhlala nabantu abangakhulumi ngekusasa. Beloku bekhuluma ngezolo. Mhlabelelo nguthandayo ubeculwa Dolly Parton or Kenny Rogers, but it is nothing back. Just memories is corner that brings sorrow. Scripturally, Jeremiah, or to forget the former things. Do not dwell on the events of the past. Baningi abantu ngabe ku top ladder ye success. Basuke baphila nabantu abangasi optimistic. Basuke baphila namagwala.
Siyatshelwa ngale ndoda le kusetshenziswa legama lithi le English bolisebenzisa lithi he is invalid. Invalid. Lilodwa nje legama lingakulahla phansi. Ungayindawo ku life. Wali embrace. Ene legama leli lihamba nama generations. English yakudala bebasebenzisa igama elithi crippled. Afrikaans cripple. Manje likhona ke ileli nje lithi physically challenged. Igama liyakwenza ube yilento leyo. Noma ingqondo yakhe ingasiyiyo. Manje bekazungezwe abantu ke abanjalo uverse 1. Kwakulala kuyo izinkumbi zabagulayo, izimpumputhe, izinyonga, nabafe uhlangothi, babelindele ukuzanyazanyiswa kwechibi. Bonke they are waiting for the moving of the water. Yes, it's in English. Hundreds of sick people were lying under the covered porches, the paralyzed, the blind. Okay, sick. People were, Yes. were lying under Yeah. the covered porches, The paralyzed, the blind, the blind, and the crippled. and the crippled. All of them were waiting for their healing. Bonke balindile. Ngiyababona naba paralyzed. Uma kungeza any gift, any blessing, emele bayamkele ngezandla zombili, angeke baphumelele. Khona possibility ukuthi bangayiluza ngoba they are paralyzed. Ngamanye amagama imizimba yabo bayaphila. Ukhona iphathi ephilayo. Khona iphathi eyi-dead sea. The blind. Noma faka ishede elihle kangakanani akasiboni. Naye akasaboni le shede ubona the blindness yalo muntu. What you behold you become. Lento ohlala uyibona njalo uzoba yiyo. Othi kubangwa yini abadala ekhaya kini nakushoniwe shabadala hayi laba manje. Bathatha umlotha bagcobisa imira. Yazi bathini? Bathi na ungazibona ukuthi unjani manje. Ngelina ngizohalela ukubuyela la. Kanti isifo lesi siyadlula. Ubathe ufuna isipili la singakhona ungasitholi. Kuze kudlule umncwabo ubuyele emsebenzini sowuphafile kahle. Ngoba kubalekile ukuthi lokho kubona kakhulu. Manje bakazungezwa abantu abanjalo. Bambiza ukuthi the lame man. Basho njalo. They're invalid. Amen. Ajeke ukhuluma nawo amazwi kuJesu othi wangathi uJesu uthi ngifikile ngizokusiza yena othi sengispoiled ngokuhlala kule mat ithi ngifuna excuse nayi excuse yami Ngilozi nayifika izamazamisa amanzi. There's no one ongangisiza. Bonke bayagijima bangene. Sale ngiyi-one. I have no one to help me. I have no one. Ukhohliwe ukuthi the only one who is Jesus ufikile manje. Ngoba kwenzeka afike empilweni yakho.
kungabi nenguquko eyenzakalayo. Hayi ngiyazizwa. Jesu uthi kuye, pick up your mat. Thabatha uhlaka. Thatha istretcher sakho umuntu omusha. Estretcher lesi. Angisho ulandwa abantu abawu2 noma abawu4 ujwayele ukuthwalwa ngaso. But manje this time awubuyele ekhaya uthwelwe. Ubuyele ekhaya uthwele. And now ufike ekhaya uthatha le stretcher. Usiphonselele kude. Ngoba amagibhitho wabona manje awusayi uphinde wabona. Pick up your mat and go. Thabatha uhlaka lwakho bese uyasukuma uya. Jesu nasafikile empilweni yomuntu. Asekho isidingo sokuthatha ama-dry. Asekho isidingo sokuyongena emanzini. Isizini yamanzi idlulile for wena. The creator ufikile yena. Uzokhuluma nje izwi bese uyalulama. Njengoba ngikhuluma izwi ukuze uphumululeme. Masingavulwa amehlo kamoya singabona ama-mat akhona lapha abantu abalelekiwo. Omunye ulele phezulu kwe-mat, phezulu kwe-stretcher se-rejection. Warejectwa umuntu oyedwa ku-life. Mara njalo nakacabanga ngathi warejectwa umhlaba. Forgetting ukuthi uNkulunkulu futhi akamrejectanga. Abantu basemhlabeni. But every time nakavela ku crowd ethize. Noba ngasikhatha ngaba ne-opinion or suggestion or advice right. Uba namahloni okuphakamisa isandla athi elami lithi. Ngoba sesenama-pains we rejection. And sometimes see organization, see bandla, any gathering, uzothola ukuthi ama-advice thina esiwalethayo are so weak. I-advice right ile yakhe neda akayikhipha. Ulele ku-stretcher. Se-rejection. Omunye ulele ku-stretcher somoya ukungathetheleli. Akakwazi ukuyeka lo moya. But at the same time uyabona lo moya awumyisi ndawo. Instead lo moya umbangela izitha. Thanda lamazwi avame ukukhulunywa ukuthi let go and let God, or let God and let go. Yena uthi cha angiyekeli lutho la. Abanye balele ku stretcher sama disappointments. Obalele ku stretcher sama disappointments nje akacabangi wazi language yama disappointments. Akacabanga ukuthi lena this time it's not a disappointment. God is at work. Elizweni eli-satanic disappointment. In the divine world and divine spiritual realm, what a blessing. But akakuboni lo. Pick up your mats. Abanye balele ku stretcher se guilt. Solo wawona somebody. Every time nawuvala amehlo umcabanga ubona ngathi uNkulunkulu ume phambi kwakho. Indlela yakhe ivaliwe.
Uma ekuseni ungathi hayi ngiyadila ngale guilt ekimi. Ntambama futhi ubuyela back to kumethi yakho. Uyolala khona futhi. Glory to Jesus. Nilalele mina. Thabatha uhlaka lwakho besuya. Umhlabelelo othi bhala izibusiso zakho. Zibale 1 by bese uthi pause. Ubale kahle. Asiningi na. Jika ke phela, bonga inkosi manje. Ngasuki. Take up your mat and go. Waxoshwa emsebenzini. Awuxoshwanga uNkulunkulu. Waxoshwa umuntu. Waxoshwa umuntu mortal, a mortal being, not the immortal God. Badisolo bambelele. Khohliwe ukuthi lokho kuxoshwa. Funa namaRoma chapter 8 ukuthi konke kusebenzela kube ukulunga. Kulabo ababiziwe. Nabathandwa ubani? uNkulunkulu. Should now uthandwa uNkulunkulu, any disappointment kukhona okuhle kumele kuvele. Any ashes kukhona ibeauty ongayithola. Thabatha uhlaka lwakho uhambe. Do you know into ebulala izwe lakithi yini? Sidepende kakhulu. Sidepende, sorry, manginyathela amakhona akho. Sidepende kakhulu ukuthi usizo liyovelaphi. Ano David uthi ngiphakamisela amehlo wami entabeni. Usizo lwami livela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Thina usizo lwethu silifuna ebantwini. Nabasidisappointa kuba ngathi sidisappointe uNkulunkulu. Pick up your mat and go. Pick up your mat. Thabatha uhlaka lwakho. Pick up your mat. Do you know what ezinye izinto wazijwayela? Bheka. Cela Bheka. Emsebenzini bakukhuphulele imali nemholo. But aware ukuthi umehluka ubonakala. Yazi why? Bohola 10,000 uhola 12. Isikhalo bokhala ngaso usahola 10 naka 12 usakhala ngaso. Usalele musweni emethini. Kanti uphakama nini? noNkulunkulu azama ngale ukuthi ngizame kangaka. uNkulunkulu wama levels agcina ngasaziboni ukuthi uyasebenza. Ngithatha la angibeke la akakupromise ukuthi nawo la uzohlala uthi akususe la akisele. But when I saw lulele mbethini abantu abalala emmethini abantu always abalula isandla bathi ngaphiwa ubani ngaphiwa nini baze basha besuthu bari mphemphe. Do you know ukuthi sometimes angithi kusho umoya engcwele kusho mina ezinye izindlela uNkulunkulu asikhulisa ngazo ukufika hudulele emetholelekiyo
uthi ulala ku floor ungasalaleki uzosala uphakama. Ama stages we eagle nakafundisa an eaglet impilo. Angisho wakhe lakhe inest liyakhe ngezinto ezihlabayo. Bese on top faka okuyicloth, faka okuyisponge. Abantwana sibantwana. Yeah, amaqhwane lawo nalingena lihlala la liba feel comfortable, ku warm, ku right. But ngoba eagle lithi ngizowushiya lo mhlaba. Angikwazi ukumshiya la ku comfort zone. Bese liyaqala eagle likhipha the cloth, likhipha le sponge, kusala okuhlabayo. Lona uzohlala one day kuyahlaba kuhlaleki. How I wish ukuthi uNkulunkulu angasihlaba ngezinye izindlela ngasikhathi sizophakama simbone ngcono sithembe yena. Nakungasahlaleki then eaglet le seliyafunda ukuthi seliyakhishwa ukuthi uyasaba lapha uyahlatshwa la, choose ufuna ukwenza. Uyahlala la kunampilo, uyazama ukuphuma, there is life, but ngoba wena unama fears awunoyibona. So the parent izokusiza ukuthi likufundisa ukuflya. Bese kuthathwa the eaglet yaphonswa kayi one funa ukuwa lifuna ukwenzani alibambe alibuyisele. The more alibuyisela kumele lichoose. Ukhetha ukuhlala ebunzimeni na noma ufuna ukuphuma ubona umhlaba ngcono na. Quest 3 libone man eaglet ukuthi cha. Ngathi ngazama. Thathu nina liphonsa. Bese liyazama. Next time alisabuyi lapha. Selifuna la kunama branches a right lihlale okwesikhashana until izilithola indawo. Sometimes ngiye ngithi la ukhe wacasha khona baxosha. Kwangathi ngelanguage yasezulwini bekungasinzondo. Bekungasumona. uNkulunkulu bekasiza wena. Kuthi njengoba uloku uhlala kanje ngeke uzube nendawo yakho. Manje ngasikhathi singabantu abasha esidepende kibo. Ingakho as you grow uyafunda ukupheka, uyafunda ukwasha, uyafunda ukwenza konke. Awukwazi ukudependa kumama njalo. Azabe ugogo abulawe ikhalo ewashela wena. Ngapho uyahlabelela uthi I believe I can fly. Ufly kuphi eBhavini? So uyazibona ezinye izinto ezisuswayo empilweni yakho. Kuwe ngathi disappointment. But uNkulunkulu what a blessing. Darling, ngicela uthi amen. Sengikhathele 2 minutes. Ahamba. Fika lemi. Ase drive in nalo yamfula lo orange what Mosemihlubek. Asifika lapho sidlula. Weza kwali voice ethi Sipho Kwateleni. Ile voice efana nale ngayizwa ethwathwa. Nangitshelwa ukuthi ngife emalini. Hayi leyo qala. Ethi uKwateleni. Ethi yo ufuna ukufika endlini ngilale.
yazi now disappointed ucabanga ukuthi ingubo izofihla umhlaba or wenza umhlaba wakho kule ngubo athi bowuyephi ngithi bengibuyele lapha boyenza ngiyocela ukuthi asithengele izitulo lo yamuntu unezindleko zakhe why umenza uNkulunkulu yazi bengikuphi bengikumet ya sponsor nami ngaphenduka njengawe ngiyawuphakamisela amehlo ami ezintabeni sizo lwami ulivela phi na sizo lwami ulivela kuJehova vuka Jehova vela Jehova bangiphoxile abasemhlabeni anginabana I have no one anginasihlobo anginamzala abangane engiphile nabo aba right financially ngifikele okukhulu enkosini kuthi imali zabo akusizami ifa labantwana ba aphakama uthulile ngamthemba uJehova inkonzo ya Tuesday abazalwana abangasebenzi niyakhumbula bese bathenga izitulo yazesula izinyembezi and nakazesula uyademonstrate angithi nina nisebenzayo ngiyaninyaza ngisho nazithenga nabo basebathi nabo bayasiza ngisho igroup ya Tuesday bahlanganisa zathenga nazi sikhona ngangibe ngine dust ngasindiswa ngabe ngiyamlanda lo yami ngimlanda in the name of Jesus. See what the Lord has done. Prophetically, when as an individual, wabambe la mazwi, bambe le song, bamba la lyrics, very soon uzobi babisa. When they come, see what the Lord has done. Awuyo babisa ngomoya we competition or okwenza. Yobabisa ngomoya ukuthi cishe ngamsola uJehova. Bengazi ukuthi ngibekele izinto ezinhle kangaka empilweni yami. Glory to Jesus. See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? What we've waited for has come to pass. See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? Can you see what the Lord has done? What we've waited for has come to pass. Oh, see what the Lord has done. See what the Lord has done. See what the Lord has done. Oh, Can you see what the Lord has done? what we've Waited for has come to pass. Oh, see what the Lord has done. Pyramid. Thabatha uhlaka lwakho phakame. Uzohlabelela lo mhlabelelo ngelanga as an orphan. So uphumile ku orphanage. Uzimele uziphilela.
uyiprovider ku family kulabo abasele bese uthi buyani nizobona uzowuhlabelela lo mhlabelo uyi single parent uzusho I can't believe this khulisa abantwana bami single handedly so but namhlanje banama profession bonke uzowuhlabelela lo mhlabelelo na ubona isitsha esingakhona ukuhlukanisa ude sokugeza noma esezitsha uthi now I can make the difference khona ibathroom thabatha uhlakalo wakho nje yes we can make it sibandla yazi sokhona kanjani sibandla omunye nomunye bangaphakama kulohlakalelekilo phakama umuntu omusha you can make it phakama sowuthukiwe phakama kukhulunyiwe ngawe do you know ikhona isizini empilweni yakho la kumele ube dented ambobuza uJoseph phakama uNkulunkulu akasibizelanga ekumeni no uNkulunkulu usibizele kumuveni there is a better future for wena there is a bright side for wena lokho kubona manje ngathi kumnyama kakhulu kuyezukusa ukusa kuforced umuntu kuyazenzakalela but amagwala nakumnyama kakhulu ababona ukusa ababona lobumnyama kanti ukusa sekusondela you will make it glory to Jesus you will make it you will make it you will make it you will make it ngimela ngifeza iphupho ubaba ngibizela kilo akubanga lula ukuthi ngifike la ekumeni la ijourney yami yayinzima but naku namhlanje ngifeza lephupho kida ngikuyeki wena angikuyeki thabatha uhlakalo wakho you'll be surprised with the any medication oyithathayo besingekho isidingo bekuthi nje bolelo hlakeni but angithi phuma kuyo ngaphandle kwepermission yawo doctor bakho but ngithi ikhona imedication oyithathayo no wayithatha wena ucabanga ukuthi uyagula impela bongagula impela bekumele nje uphakame nje uhlakeni lwakho thabatha uhlaka lwakho wenzeni phakame impilo le lamalanga sithi impilo le okwakho nje thabatha uhlaka lwakho ekela ama excuses ekela ukublame abantu akekho umuntu ongabamba ikusasa lakho lisezandleni zikaNkulunkulu you choose njengoba ukhetha ukuthi it's either uyazikhethela manje ebusheni bakho ukuthi wena ikusasa lakho uyolichithela ku hell or ikusasa lakho uyolichithela ku heaven you choose kuthi ekukhuleni kwakho sowufundile ufuna ukuba iphila ku family na bazodependa kuwe nangezinye izinto until ubaphakamise nabo uthabatha uhlaka lwakho sukuma uhambe by so doing uzobuzisiza wena ukuthi kusasa kungabi nomthwalo emahlombe akho kubuzwe enye indoda bathi indoda ngoba wena uhlukene nomama wabantwana bathi kunento esimangazayo uloku uthi ufuna umama wabantwana abuyele esikoleni wena uzomfundisa sitshela iqiniso
hayi ukuthi ufuna ukubuyelana naye athi cha angisho ngimuve bathi bamuva ona ngisho athi hayi ukuthi ngifuna athi ingqondo yami ithi lo mama wabantwana ngifuna abantwana bami bafunde and ku absence yami ama financial muscles akhe azoba weak. That's the reason ngithi maka esikoleni ayofunda azokwazi ukubuya akhulisa abantwana bami. Ngifuna ukubabona banama profession. Pick up your mats.